iBhayibheli lami iBhayibheli lami langisiza. Ngibingelele bazalwane egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Thank you once again for tuning in to Disciple, my disciple. I believe that today's session will also be a session that will bring encouragement into your spirit and that will teach you more about the faith that we are in and help you ukuthi ukhule enkosini. Ngikuxolana kwabhengu umntwana uNkulunkulu osindisiwe umthanda kakhulu uJesu. Ngiyaphilela inkosi engiqaphela njalo ukwenza intando yakhe. Namhlanje bazalwane ngifisa sibheke into engikholwa ukuthi ibaluleke kakhulu kuthina njengabazalwane. Indlela noma yokufunda iBhayibheli, indlela how to study the word of God. I think singavumelana ukuthi kunomahluko ukuba umfundi walo, umfundi in the sense ukuthi uyalifunda, but nokuba a learner, a student or one who studies the Bible. So namhlanje ngifisa sibuke indlela ezintathu kuyiwona amaKristu amaningi afunda ngayo iBhayibheli. Now eyokuqala indlela amaKristu afunda ngayo iBhayibheli lesibiza ngokuthi it is a devotional Bible reading or the Bible study, be it any way ofisa ukuyisho ngakhona. Now le ndlela isuka from ekuthenini abantu abaningi babe nokukholwa noma kwakukhona inkolelo ethi umzalwane kufanele afunde iBhayibheli njalo zonke izinsuku. So ke kwase kuzaleka ke le ndlela yokufunda iBhayibheli uyona ethi nje ongenani umzalwane kanye everyday bana nevesi noma amavesi noma ichapter ozoyifunda nje njengomzalwane kuba ukuthi usukini ufundile iBhayibheli. Inhleke le ndlela nayo inobuhle bayo inobubi bayo futhi. Na inhleke ngani le ndlela? Inhle ngokuthi number 1 yasiza ukuthi njengabazalwane sikwazi ukuthi sibe ngabantu abafunda iBhayibheli njalo njalo. Vele liyincwadi evela kuNkulunkulu futhi yona mhlahlandlela wempilo yethu yokukholwa. Ngakho kuyinto ebalekile ukuthi kufanele sijwayeze yona njalo njengokusho kwezwi lenkosi ukuthi mayingasuki le ncwadi yomthetho emlomeni yenu. Kodwa ke futhi again siyabona ukuthi iyasiza ikakhulu abazalwane abasha enkosini ukuthi bangayisabi le ncwadi ekuthiwa iBhayibheli, kodwa bakwazi ukuthi balibheke kalula noma bakwazi ukufunda kalula ngoba phela mawuqala uvela ungazi ukuthi ufuna uqale kuphi. So devotional Bible reading helps us ekuthenini umzalwane just open any part of the Bible and read kona whatever the Spirit of the Lord says to you, that is what you need to understand ngaleyo passage leyo. Now bazokwazi ke abanye ukuthi sikubize nokuthi unkathi ukuthi uma uvuka nje ekseni noma ntambama, depending which time you have chosen for yourself to read your Bible, uvela uvule nje lokho ohlangana nakho ngalelo langa ikona uNkulunkulu asuke efisa ukuba ukwazi noma ikona uNkulunkulu asuke kusho kuwena ngaleso sikhathi. So that is what we call devotional Bible reading. Into ethi everyday funda iBhayibheli nanoma ikuphi kodwa nje lifunde iBhayibheli lakho. Now inezinto ezithile ke eshoda ngayo ke le ndlela noma engabe ingozi ngayo le ndlela yokufunda iBhayibheli. Now probably the most common one is that it can be easily taken out of meaning. Ngezinye indlela kulula ukuthi uma ufunda ngaleyo ndlela iBhayibheli ugeje umqondo walelo verse. Kulula ukuthi ugeje ukuthi kukhulunywa ngani lapho ugcine into usuyithatha out of context basho njalo abelungu. So kulula ukuthi uma uyifunda ngaleyo ndlela iBhayibheli ukini uthathe ipassage elithile noma uthathe iverse elithile noma uthathe ingxenyana ethile eBhayibheli bese usitshela ukuthi ubambele umqondo wayo kanti awubambanga ngoba uthathe ingxenyana. iBhayibheli linencwadi ezu66. Kulezo zincwadi kunama chapters 1189. So muzofunda ichapter yodwa ngosuku, you only taking about 0.08% of the entire story. Now we need to remember bazalwane ukuthi iBhayibheli aliyona nje iqephana zeindaba ezithathu ezahlanganiswa, but zixoxa indaba eyodwa iBhayibheli from Genesis uziyofika ku Revelation. Kukhulunywa ngendaba kaNkulunkulu nomuntu. So kukhulunywa ngendaba iveza ubunjalo bukaNkulunkulu. So ke mufuna ukubazi ubunjalo bukaNkulunkulu ngeke ubuthola kuphela engxenyeni ethile eBhayibheli, kodwa uthola kuyona yonke ingxenye kunona lonke iBhayibheli, kanjalo futhi necebo likaNkulunkulu ngomuntu nezindlela zikaNkulunkulu nobuhlobo phakathi komuntu noNkulunkulu ukuthola throughout the whole Bible. So devotional Bible reading is good, but futhi linama downfalls ekuthenini umzalwane uzolokhu ufunda lapha uphinde ufunde lapha uphinde ufunde lapha, ungathola usenkingeni ukuthi ngeke uthole umqondo ophelele okanye even worse uzothola umqondo ongasiwo ngenxa ukuthi ufunda nje ingxenyana zeBhayibheli. Now ke futhi again futhi liphinde lokhu sikubiza nge devotional Bible reading liphinde futhi likhande lento okuthina njengabazalwane ukuthi
ufunda iBhayibheli kuyinto enjengempoqo noma esankolo, like if I may put it that way, ukuthi umele umzalwane ufunda iBhayibheli lakho zonke izinsuku. So uthola usuvuka ekuseni mhlawumbe ushaya amavesi amabili amathathu, hayi uzizwa ungcono-ke emoyeni wakho nasenhliziyweni yakho mase uyahamba uye emsebenzini. Kodwa ukuthi lithini lelo vesi nangokuthi mawulibuka uyawuthola yini umqondo kuwona, hayi asebesaba nendaba kakhulu-ke nalokho. As long as I read my Bible, ungcwele uyongivula lokho ngelinye ilanga. Kanti we're missing the whole point and we're missing the whole story. So le ndlela yokufunda iBhayibheli ibulala lento ekuthina ukuthi ungalifunda iBhayibheli usuku lonke, ibulala lento ekuthina ethi ungalifunda ekuseni emini nantambama, ibulala lento ekuthina ethi kanti ungafunda nje futhi nanentambama yonke nje kusuka ngo-6 ushaya u-8 ufunda iBhayibheli, because usually devotional Bible study sithatha nje imizuzwana nje embalwa osukwini ukuthi sikwazi ukufunda iBhayibheli. Then number 2, there's another section of or rather part of the Word of God, or rather way of studying the Word of God, which is called topical Bible reading. Now topical is usually what we see on our Sunday services. If you are a person who is a preacher or mshumayeli, you'll be familiar with the topical Bible study, because topical says ubheka into ethile eBhayibhelini noma ukhetha isihloko esithile okuyisona ufisa ukwazi ngabanzi ngaso ukuthi iBhayibheli lithini ngento ethile. Mase eBhayibhelini uyobheka ke-key passages okuyiwona akhuluma ngaleyo nto leyo okuyona ufisa ukukhuluma ngayo. Mangesibonile nje uthando, uma ufuna ukwazi ukuthi iBhayibheli lithini ngothando, you look at passages like 1 Corinthians 13 wahlanganise namanye, then you'll come up with a conclusion of what the Bible says ngento ethile. And usually this is what you find on your Sunday service, la khona okuyikhona umfundisi esuke eshumayela ngento ethile manje ngabe ukuthobeka ngabe ukuthandaza, kodwa into ayenzayo ube sehamba iBhayibheli lonke ebheka izingxenye ezithile okuyizona ezikhuluma ngaleyo nto, bese eqhamuka ne-conclusion noma nesermon okuyona azoletha kubazalwane on a Sunday service. Now inhle ngani ke le ndlela yokufunda iBhayibheli, inhle ngoba iyakusiza ukuthi usheshe ukwazi ukuthi uthole ukuthi iBhayibheli lithini ngento ethile without having to read the whole entire Bible, noma uthemba ukuthi uyohlangana nayo ngelinye ilanga mawuvula unkatho noma uvula iBhayibheli lakho. But-ke inhle injalo bazalwane iphinde futhi ibe nenkinga engathi ayifana nalendlela yokuqala i-devotional engiyikhulume ngayo, yokuthi kulula ukuthi nakhona futhi ifundeke ngendlela engayiyona, ngoba khumbula ukuthi moza ufunda iBhayibheli ngalo ndlela usuke ufuna amagama athile, usuke ufuna izinto ezithile kuyona, usuke ukhetha ukuthi okay ngifuna into ekhuluma ngothando. So ungazi uthuke mawuhlangana nepassage elinothando nje phakathi, mase uyalithatha ulihlanganise nenye ingxenye yeBhayibheli ekhuluma ngothando, only to find ukuthi izinto ezingahlangani lezo. Futhi nakhona uzoba senkingeni ukuthi uzothola ufuna ukufunda ngothando, mhlawumbe ukubona ingxenye ethile ekhuluma ngothando mase uyayithatha mase uyikhipha out of context, kanti kwangakhulunywa ngaleyo nto wena osokhuluma ngayo lapho kulelo passage leyo. So ke nayo inabo lobungozi bokuthi manje zikwazi ukusisiza ukuthi sisheshe siyithole ukuthi ithini iBhayibheli ngento ethile, nokuthi sisheshe sikwazi ukwazi lokho ukuthi uNkulunkulu ethi asithande usho ukuthini khona sizo-apply empilweni zethu. Kodwa nalobo bungozi futhi bokuthi uma sizolifunda ngaleyo ndlela kuphela iBhayibheli sizayithola sisenkingeni ukuthi kulula ukuthi sikhohliseke, kulula ukuthi sigeje umqondo wokuthi leyo ngxenyana yeBhayibheli ikhuluma ngani ngempela, uma ukuthi sizovele sizume in nje to a specific portion of the Bible. So ke bazalwane nayo leyo futhi enye indlela abazalwane esifunda ngayo iBhayibheli. I must say that devotional Bible reading is something that I was usually doing mangifika enkosini nami, ngakho ngithe yona leyo kuqala esikhulume ngayo ibalekile kakhulu ngoba iyakusiza ukuthi ube more familiar with the Bible, ungalesabi iBhayibheli, but kubalekile kufanele sikhule kuyo size sifike la sifika khona ku-topical la khona now sengifuna ukwazi ukuthi uNkulunkulu uthini masikhuluma ngendaba yokuthandaza. What does the Bible teach about prayer? Then you go to the Bible and search all scriptures that actually speak about prayer. But again, for the downfall to this is one ukuthi you might read it out of context, ngezinye indlela ungase uhumushe ngendlela wrong ngoba ingqondo yakho angithi ibheke noma ifocus ekuthenini ngifuna ukuthola uthando kuleli verse ukuthi uthini uNkulunkulu ngothando, bese mhlawumbe ugcina ugejwa ukuthi leyo ngxinyana yombhalo kahle kahle yona ikhuluma ngani nto bese sifike nje othandweni. Ngoba zona ngeke sakubalekela ukuthi ukhona umuntu ongafaka indaba yothando enkulumeni yakhe, kodwa kufanele uyiqonde
ukuthi lolo thanda akhuluma ngalo lisho ukuthini in light of ukuthi inkulumo yakhe yonke ithini. So kubaleke kakhulu ukuthi sifunde iBhayibheli silibuka ngamehlo abanzi, ngamehlo amakhulu, sibonga ukuthi lona lonke lithini bazalwane. So ke i-topical Bible study ke inaleyo downfall nyana leyo ekhona yakhona bazalwane. And then mse sibona le number 3, which is the least common. Ayijwayelekile kakhulu nami I've only just learned about it I think about 2 years back, and I've started engaging on and studying using it, and really it is shedding a lot of light. Now the nice thing about expository Bible study, but rather before singing expository, expository means to expose what the Bible is saying. So into emnandi ngayo is that it covers ama loopholes at devotional nawe topical. Angithi sokhumbuza ukuthi i-devotional ne-topical banenkinga le yokuthi kulula ukuthi noma kungenzeka ukuthi kuvele into uyigeje ekwi-quote kwakho, uyihumushe ngendlela engekho correct ngenxa ukuthi angithi awufundanga konke, uvela wafunda lokho ukubona o interested kukona. Maybe just to take you aback bazalwane, siboneke na utopical futhi uyinkinga ngimbone kumina. Uyinkinga ekuthenini, now if you only going to read the Bible topically, you will only be limited to the number of topics that we're now interested in. You will only be limited to the number of topics that wena owathandayo noma okwenzeka wahlangana nawo. So anything else when ungakazi uzuyicabanga ukuthi hey ngifisa ukube ngazi iBhayibheli uthini ngento ethile, then you will not know those things because you're reading the Bible in a topical manner. Kanti zikhona izinto eziningi that you would never think of that the Bible speaks about ezingakusiza in your life and that God requires of you njengomzalwane. Now we're coming back again to expository Bible reading. Now this is to expose what the Bible says. Now this involves reading the Bible from Genesis to Genesis. Sorry, from Genesis to Revelation. Now you may not really read it in sequential form, but kubo ukuthi ulifundile lona lonke. Now this is reading from chapter to chapter, verse by verse, and reading it for understanding. Now this also means that you can even spend inyanga yonke on one specific chapter for as long as you understand ukuthi ithini, uzolokhu ubelekile ukuze ukwazi ukuthola umqondo wayo. Now expository Bible reading involves us ukuthi sibuke ukuthi lo bhalayo wayesho ukuthini laba ababhalelayo, nalaba ababhalelwayo babeqonda ukuthini ngalokho lo akubhalile. So lapho usuke uzithatha wena uzibeka ezicathulweni zalaba ababebhalelwe. So ngezindlela masikhuluma nge-expository Bible reading where usuke ungazami lapho ukuze ukuthi hey uthini uNkulunkulu ngaleli verse kumina, but lapho usuke uzama ukuthi lithini leli verse, singakayi ekuthenini uNkulunkulu uthini kuwena ngalo, kodwa suke sisabheka ukuthi lona lilodwa ke nje lithini. So expository Bible studying involves us ukuthi sibuka incwadi yabaseKorinte, involves me going back ngiya eKorinte nami kanye nalabo bazalwana ababebhalelwe uPaul, mase ngihlala phansi nami ngilifunde njengalokho uPaul ubhalile mina ngiseKorinte, mase ngizama ukuthola ukuthi uthini uPaul la ngiseKorinte andoba ngibuye ngize eSouth Africa la ngikhona, mase ngikwazi ukuthola ukuthi okay ke now how can I apply what Paul said to the Corinthians, ngi-apply manje kimina la ngisemhlabeni ngise-South Africa ngo-2020, ngikwazi ukuthi ke ngilifunde ngaloo ndlela. Now this is very important because imitigator le yanto ukuthi singalifunde out of context, indlela singalifundi iBhayibheli silifunda sigeje ezinge zezindawo. A good example bazalwane of what I'm saying is 1 Corinthians chapter 7. Verse 1 wakhona mawuvula ukuthi kuhle umuntu wesilisa ngamthinto wesifazane. Now if I was reading devotionally bengizovele ngifike nje ngifunde lelo verse lelo elilodwa mase ngithi hey umuntu wesifazane ngeke ngisamthinta. Yabona, kanti uma ulifunda kahle uzothola ukuthi lapho ukuthinta okukhulunywa ngakho ukhulunywa ngokuthinta kwenkonzo yasekameleni. And then again futhi uzobusuthi oh okay kusho ukuthi ke inkonzo yasekameleni nakubashadile ifanele kube into engenze cha, mawuqhubeka ukufunda nayo uyamthola uPaul ukuthi ufika namaphi umqondo. Now I don't want to get too much into that chapter because because of time and I'm not speaking about 1 Corinthians chapter 7, but that was just to make an example of ukuthi sibone ukuthi how can devotional be ungaba inkinga kanjani. Futhi maybe going back to that same chapter 7 verses 2 or 3 wakhona uthi kodwa ngenxa yobufebe benu izindlela ngenxa yeinkani ukuze nodani kwazi ukuzibamba ilona loyo makabe nonkosikazi oyedwa.
nomunye abe nendoda eyodwa. Ngendlela shuthi shadani ngoba nakho anikwazi ukuzibamba. Again, if you're reading that in a devotional way, or maybe even in a topical way, ungazi ucabanga ukuthi iBhayibheli lisifundisa ukuthi abantu bashadana noma baganana ngoba nakho behlulwa izinkanuko zabo. Kanti akunjalo bazalwane. Kodwa uma ufunda ke iBhayibheli lonkana doing an expository Bible reading starting from Genesis usiyophuma ku Genesis, and then ukuthi uma usufunda ke ngengxenyana uPaul akhuluma ngalo chapter 7, you then begin to understand that no, that is not the common view or the common teaching of the Bible when it comes to marriage. Marriage began ngale ngathi uAdam noEve ngakakhona nanesono ngakakhona nanenkanuko. So marriage cannot be as a result of inkanuko. But ke uma unalokho ukuqonda uyakwazi ukubona ukuthi no, uPaul la akasho ukuthi abantu bashada ngoba nakwehlulwe inkanuko. Then you'll zoom into that chapter to find out, okay, kahle kahle uPaul usho ukuthini la. Then you'll begin to understand ukuthi uzochaza ukuthi ngenxa yesikhathi esikusona mase yasho ukuthi yena this is what he recommends ngenxa yesikhathi ababephila kusona abaseKhorinto ngaleso sikhathi, which was a very difficult time eyokwenza ukuthi kube nzima abantu abashadile ukuthi bakwazi ukuphila kahle. Now I'm trying to run away from getting deep into chapter 7, but I'm just merely making an example ezosenza ukuthi sibuke ukubaleka kokusebenzisa lezi izindlela zontathu ekufundeni iBhayibheli bazalwane. So ke maningi amavesi ngingawaquota noma ingxenye ngingayiquota ongathi uma ungasifundanga in an expository way uzithole uzihumusha ngendlela engafanele. So let's recap bazalwane. We have devotional Bible reading, that is reading the word of God. Nanoma ikuphi la uthanda khona la uhlangane khona nje nevesi ulifunda ivesi noma ichapter ngalelo langa ukufunda every day. Sithe kungaba nengozi ngoba ngikhona ungagcina uhumusha ngendlela engafanele. Sabona uTopical muhle wona ngoba uyakwazi ukusisiza ukuthi sikwazi usheshe siqonde ukuthi iBhayibheli lithini ngento ethile, kodwa nabo futhi linabo ubungozi leyo ndlela yokufunda iBhayibheli, okuthi ubungozi ngani na nakhona futhi singase sihumushe wrong ezinye izinto njengo 1 Corinthians chapter 7 nje ebekade ngikhuluma ngapha. Then we have expository Bible reading, which is now expose ukuthi iBhayibheli lithini noma iBhayibheli lithini ngento ethile noma lithini nje iBhayibheli lonkana. That is reading from Genesis to Revelation, verse by verse, chapter by chapter, and spending time on each and every passage that you read to get the full understanding of what it says kubantu ababebhalelwe khona uzokwazi ukulu-applya empilweni yakho njengomzalwane. So ke bazalwane, we need to use all of these three ways of reading the word of God uze sikwazi ukuthi sithole umqondo ophelele and to complement one another. If I'm preaching, then I need to use topical Bible reading. However, uma ngisebenzisa iTopical but ngine-background expository, sengazi ukuthi iBhayibheli lithini ngento ethile, ngizokwazi ukuthi ngilihumushe ngendlela efanele lelo verse lelo. So until we meet again bazalwane, I hope this was helpful to you. I would request that please like our Facebook page and please also do subscribe to our YouTube channel. Like this video uma kuthi uyithandile, and I hope this has been beneficial to you bazalwane, and sizohlangana futhi ngokuzayo. Inkosi Ifusa kodwa sengifile iBhayibheli lami ilo ngempela mama ilo baba sengifile iyo lento iyo mama